Angibingelele bafethu eNingizimu Afrika bafethu. Ngicela mawuqala ungene kuleli page bafethu, usubscribe bafethu, ulike, ucomment bafethu. Okubalekile kunakho konke bafethu, ucela bafethu nje banibone ukuthi bafethu sayingane, sinamaphutha, sicela bafethu nicomment bafethu. Okubalekile ukuthi nisikhombise bafethu, nisikhombise indlela, nisitshele makhona la umuntu la mbona khona ukuthi hayi la besingenza kangcono bafethu, nishiye ngama comment nisitshele ukuthi hayi la ukube nenza kanje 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 kanje. Okubalekile bafethu, siyabona abaningi bayabhala bafethu, abanye bayakhala mfethu bathi siyabaziba bafethu, nibaningi kakhulu. Ngizocela nisibekezelele kancane kancane, sizonisiza bafethu. Nabanye ngiyabona bangibhalela ke kumina, babhalela mina personal kwi-account yami bafethu. Nalapho futhi ngiyabaphendula futhi ngiyabatshela, ngiyabalindisa ngoba baningi abantu bafethu kumele sibasize. So sigcina sifikile nakuwena. Sogcina sifikile, socela nisibekezelele bafethu. Bafethu njengoba nazi umfethu engisebenza naye kwamanje umzwa akekho, khona inkinga bafethu asayilungisa encane but uzobuya bafethu. Okwamanje khona umfethu engisasebenza naye, uNkululeko uyena engisabambisene naye kwamanje, uyena ongilekelelayo bafethu. Bafethu namhlanje ke bafethu ngiphathele nangu umfethu. Usengichazelile ke mina udaba lakho lihamba kanjani. Okubalekile njengamanje uzongichazela nini udaba ukuthi lakhe ukuthi uthini, ubhalela amankentshana ufuna amsize ngani. Kade ke mfethu abhala mfethu iqhawe, selisihluphe kakhulu mfethu, selingihluphe kakhulu likhala, kade lelingibhalele mfethu. But njengamanje mfethu ngizocela ukuthi nje nomfethu uzongichazela udaba lakho ukuthi lihamba kanjani. Yeah mfethu ukuhamba kanjani? Ngiyaphila njani futhi? Ngiyaphila. Igama mfethu ba? Igama uBongani wangubani phela. Bongani ungubani? Awusomashi. Kanjalo phela. Unonesizwe awu. Nkabi yami. Ngiyabonga futhi mfethu. Siphethwe yini nina thina ngaphansi kwakho nkabi. Nazo. Khala ngani Nkosi yami, ngabona ngisumele phezulu mangizwe ukuthi hayi mbufu. Kade ngibhala mfethu, kade. Sumele phezulu mawukhala ukuthi hayi madoda ngazicasuke kukhipha abantu isizini sakho kwala phela sewukaningi futhi ngigcwele mfethu mfethu ngilithwile udaba lakho ngilalele kakhulu ngoba mfethu sungichazelile mina. Bengicela bethi uchazele ababukeli ukuthi udaba lakho lihamba kanjani, ufuna bekusize, ufuna ngikusize ngani. Okay, udaba phela likanje mfethu ngiqolwe inyanga kabuhlungu kanjani. Yeah. Inyanga ngifika kuyona, ngifika ngizofuna umuthi. Yabo. Ngifuna ukunyuswa emsebenzini. Okay. Yes. Yabo mfethu. Uma ngifika kwinyanga ifike inginike umuthi, isho imali, okay. Ithi ngizosebenzisa isikhathi esingaka. Hayi ngenza nje ngendlela futhi. Yeah. Hayi ithi after lokho ngime futhi noma u3 days mase ngibuyela kuyena. After lokho ngibuyela kuyena, ngiphinde futhi ngimthole. Anginike omunye. Manje ngidide lo muntu wanginika imithi ehlukahlukene. Kodwa manje le mithi ngiyayika emsebenzini idolo lo. Akwenzi ngiyanyanya nje stress. Uyayizwa lot. Isiji ngiphendule. Amahaja angisaqondi ukuthi lo muntu unginika isichizi noma unginika ukuthi ngithande because ngifuna ukuthandeka abaphathi bangizwe yabo. Yeah. Bangifile ngaphakathi abaphathi. So manje lo muntu anginika ngiyaxabana nabasebenzi, ngixabana nemanager, ngixabana nawo wonke umuntu lento manje. So manje angazi. Kona sengizamile indawo eziningi ngiyabona hayi. Ngithi awuthi ngiqonqosele ekhaya. Akade ngabhala ekhaya. Mfethu ngadumkhana. Ngiyabonga nje makithi i-call mfethu ifika nje. Uma ngithi nini ngiyasho ukuthi egcineni ngaqeqele mfethu baningi abantu. Baningi mfethu ngalendlela. Even ngoba nami mfethu i-account yami personal, ama-account ami like lawo social media bangibhalela personal ayike lawo umsebenzini. So abanye ngiyabaphendula mfethu, abanye mhlawumbe ngicine ngingamphendula umuntu but noma ngabe kuthi ngibhalele namhlanje ngangiphendula but ngizama ukuthi ngibe nesikhathi ukuthi ngihlale phansi ngibaphendule mfethu. Kodwa manje baningi abantu kancane kancane mfethu kuningi sikuzama, sazama nokuthi sikhulise umsebenzi abanye si-add abanye abantu yabo. So kodwa mfethu akasibele kulolu daba lakho mfethu. So mfethu uyangichazela, iyaqola lo muntu kakhulu bafethu kakhulu. Weqathile imali yami bafethu. Imali mhlawumbe monga estimate mfethu u6 nje usuhambe ukuyena nje u6. Mfethu mana ngifuna ukuthola la nkabi yami ukuthi uthini uma ufika uthini wenza njani ukunikana, uyakuthembisa mhlawumbe athi sekuyalunga uma ungasebenzisa lo kwenzakala uthini. Uyabona into ekanjalo kwesesikhathi mangifika angimtholi.
uma ngikhuluma indaba yesigoga asiye esigogweni uthi isigoga asikho la. Hawu ndoda usebenza kanjani isigoga singekho. So after lokho kuyalento aphinde futhi angilenta angibathisa jasa ayi na umuthi lo uzokusiza akona sekuyakhanya. Uma ngifike emsebenzini inkinga vele zibe ningi inkinga mfethu. Hey mfethu angisazi bafethu angisazi. Angisazi bafethu uthi nina ninganceda ngani kule isimo mase sikanje mfethu. Mfethu manje phela inkinga la sebenza ngobufakazi yabo manje ngiyakuluzwa umudaba lapho labantu laba ngithi manje bosebenzisa ucash wena. Yes. Kunzima ke mfethu. Masifike iphika Ngeke ayiphike mfethu ngeke uyangazi mina mfethu. Uyakwazi. Uyangazi. Uthini imali uke wazama mhlawumbe ukubuyela kuyena mhlawumbe uphinde ukhulume nawe uthi lezi zinto onginika zona ayisebenzi. Azingisebenzele kunalokho ziyangiqhasa emsebenzini uke waya kuyena wakhuluma naye. Yazi uvele athi linda imithi yakhe uyalinda imithi. Ulinda isikhathi esingani because manje sekudala ngoku umuthi wakhe. Kodwa usilinda isikhathi sihamba. Isikhathi sihambela unyaka uyaphela mfethu. And futhi nasemalini ngiyaphela nje nya. Phela kakhe mina sengisebenzela yena lo. Mana le mali le umuntu uthi mhlawumbe idonsela ko 6000 mfethu ikanjani ngifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe kanjani ubekucharge kanjani mhlawumbe umuthi nomuthi ubekucharge mhlawumbe imalini yabo ukuze ifike kule sambi singaka kwenzakala kanjani Kakhe ubetha angikhiphe u5 oqala nje ngakhipha u5 500 5000 u500 so u500 uma ngokhipha ukhuluma ukuthi uzongeza after lokho uzonginika imithi yokuthi ngiclean mina ngaphansi ngingcolile ukuzothi ngingcolile Gatsheni uyamayazi le ndoda Ngiyamazi le ndoda la bafuna imali yamba wena ndoda nombuvu nandoda ngakutshela ukuthi umuthi uyalinda awukwazi umuthi olindwa kanjani lo uyasiza nje umuthi wakho izosebenza lento linda mbuvu linda mbuvu sikhasokulala sinaso lelo tusimoshela isikhathi kunalokho uyidle manje ephaketheni sifuna leyo mali manje singizela namakhamera manje mbuvu bafuna ngifuna mina ngizela imali yami kunini ngifuna nemali yami kunini ngifuna nemali yami mbuvu kanjani nambovu kinga yakho nambovu kinga yakho nambovu awulaleli imali yami athi laphathi ngithola imali yami akwazi ukulalela musu ukamba manga le ndoda le ngitshela ukuthi le ndoda le uma uzosebenzisa umuthi wami kumele ufike la endlini ngikuphahlele wena le ndoda wahlangana nayo esikhawini uhlangana nale ndoda esikhawini ngeke ngizilele njengoba usuka esikhawini usula manje le ndoda le inkinga yayo le ndoda awukwazi ukuthi ungasheba umuthi wami ushebe nonkosikazi wakhe lo uholi le ndoda bayathandaza endlini achaza umuthi wami uzosebenza kanjani hawu kanjani ukuthandaza nomuntu ngamtshela le ndoda le ukuthi le ndoda le bafo hayi bafo bafo hayi ufuna endoda endoda ngoshawe endlozi endoda bafo ushaya imali yami musukamba manga bafo nani ngiyekele bafethu ngiyekele nabikisile nalo le ndoda le usimoshela imali manje sidonsela ko 6000 imali yaphezulu njalo mayifika kuwena okokuqala umqolele esikhawini njoba usubalekile la ungoba ngamtshela umuthi awudli namhlanje ukulaphe namhlanje uyalindwa lento le ndoda uhlula ukulinda isikhathi singakanani angangeke uzukusana uhlulwe kwenza into engizenzayo ngiyatshela ukuthi wena landela imigomo yami uhlulwe kulandela imigomo yami yayithi imigomo yakho imigomo yami kumele afike ukhala ngapha angazi kuba wena angazi kuba asinandaba angazi kuba ugatsheni endoda imali yami wembovu sangazi mbovu manje mbovu sangazi manje mbovu bafo embovu ufuna imali yakho ongenalokho izinto ziyambhedela zibhedela kakhulu ngomqala into edala ukuthi izinto zimbhedela ingoba umbovu ufuna ukushaya embovu kantsheni gaga gagela ukantsheni wakho nendoda hayibo